silalele ne cela silalele khipha ifoni uviturize ufisa wasephi uyaviturize yo Mr. Diwane Dis yo uphumuraza mfeshi kwasanekini ngakugisa wena i-45 ubiza nge-problem shuthi ubuzenze inkinga wathola ngesineki bese kuvukile ukushimana nenyoka yakho yayikinya ngifake isandla kwi-firefight inhloso ukubamba ngesicini wangifakisa ngobosinothi wathi besingabheklisi uzongikhatlela cha udophu suke point ngadlula ebria kumanje kangimaketha uyise-fitting room ngiyacaba ugqoba udelela and ukhulu wakho uney'hlanga phela mengirep uyachazela ngizela ukuthi usebenze ebheka nekhekhe unokungidalela ngisho singahlangana eklabhini mina ngokudisa ngikudansela uthi ngisho ubhubhudlo sekudisa ikhehle lovuka ushukela bamtshelile ukuthi ubhekene nami uzofa wanenkani ihlupha zafe wafetshelwa yo lalela ibhifi yakho ngiplananga vele nesikili sakho sikhulanga uzosibiza ngeflow ebuthongo ngoba inhlanhla siganelanga uloku usibiza ngelegend ilegend eshawu 30 download la kumina sibheke ngeluzi ngoba nebox asayi-afodi ya gijima ngishini godoyi ngisibiza ngivale moto ungaqoka kanjani ubhanana ekhasi lahlekelwe iphutshi cela ukuyibamba lapho okay awubhalanga mina ngiyafreestyla and angisabisi lezinto ayishoyo la usekhanyela udidiswe izinqazana yasisi kodwa ngisangamkada mina mfethu ngiyayibhampela anginendaba noma ungahleka noma ungangihlinela mina ngizokudla uphinde kucwesele ngemali yokugibela lo mfethu indlela akhuluma ngawo Facebook yazi yaphoqa usuka le uzobhekishela u350 yazi usespoilile uRamaphosa Wesilima nginganquma khona abangenamsoco ngoba indlela onepride ngawo phambi kwabantu ngazi uphinga ngisho nokuthi uyawudla upopo ufika nawo uzongqokela ingubo za Christmas thina uthi mina ngiya freestyle yo uthi kufonela itime webaba namhlanje ngihleli nelegend u-acapella la ngazongithusa lentozo ufike kanjani lapho manje akumazi ufike kanjani kumanje silungisela ngesiphandla cela ubiza amaphoyisa kuba usesixhopha ngempandla ngiyabuza mfana wami shuthi loyo muntu untanga wami ngiyakhuza mfana wami ungaphiki nawo uzofela underground ngiyabuya babo wami ngisawudedela indakazi emnyango ngiyathuka nkabi yami unekhanda limise weklavu yamamba mina kumkhakha uthi uzongishaya yazi uyangihlekisa ngoba uklema ukuthi ublind buka-ke ngibhekisa le gameni ithi gungu ngalithola ngikhathi mhlathi ngiyitshekisa uRamaphosa uzenyisa ibhlokwe lakho kuyanuka umuntu ebhisi le mike wantshetshe studio sayifuna wena patha siyazi izobuyisa inubu hlezi uyikhafuna ngesiqatha lo mfethu uthekha ngempela ushaya ngempandla nesikhakha akayifuni imali kodwa lensini egcwele kuyena ifuna isaka uthi ngikutshele into engingayazi uhlupha zafu mtondoshiya wakhehle lisaba amanzi ongitshele babehubhelana emlazi kwamtafula urastile nedosha lensula sala phansi lekhinga ubhungurazi igibele phansi iqeda ishimlike ebandleni thitho nekhanda elimise kwabhiya noma ishibi like ebandleni cela ukuyibamba lapho nami awubhalele ukuthatha isikhathi esingakanani yo ngiyafreestyla check it yo anginendaba noma ngathi nginamanga okay vele ngasekhaya okay ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiyafreestyla ngidlala ngamagama ngindoda yempandla wena unokumsanka yo wasuse kanjani namhlanje amanqanqa njengobuza lana yo check it uthi ngimqale mina mfana wami kade ngaqala ukurapper yazi nawe kade waqala ukufeba check it shuthi sobabili sine experience eyintweni ezihlukile yabo uzala ucomplanselo kahle kahle uvunulile yadlala uthingo lokasazane ngulibamba ngezandla namhlanje nesifono samasosha namasokisi ebhola
Esay, usukuyifihla. Uveza umlomo usubona. Wazalale lo nqeba ngilose. Cheki, ugqoke washela ifake. Aka no discussing manje. Alright, before second P, bafetha ngitshenge izandla bafetha izandla zokuqala. Alright, qala uhlupha zapho bafetha mshaleni izandla zokuqala. Nice one. Lempatha namhlanje ibhekene nesisebenzi uyena mina ngukakhe. Ucathi uzoba semalini ngoba uyisigwegwe ibiza nge-Big 5. Khohlwa sana, kodwa angingakuthathi kancane. Maybe ungavela ku-10 rand izinqa zikabhejane. Ngikuhlaza njengale mali okwazi ukuvela kuyona kuphela. Yo, iplata tsane yakhe nokumthamo nathi. Ubuhlipiripi lo dawa imfulafula hedisako. Ubugilogilo wekho manje upaya baleka zageje nomnyango. Usukuyibuzisa na. Ngone kumhlophe esibayeni yini ubhebi mami inkomo usayifaka umcabo. Ngoba ngithanda ubhunguraza akaqaleke anibe nicrash ikatina machitha mina ngizobe ngibheklisha lesilimo esiqhathene induku njengokuvula kwevagina. Lo mlomo kabhabuli wasaba sobheklisha okhozini. Wezofika nuku isihlanzi kukhozi ngiphuza ifish igli. Uhlutazafi isport esivuza amathe namhlanje izofela ethaveni uyinuku uhlula ingane engakhali ifele embelekweni. Uphumbu uzolithola lakini ngisho nala inanda bakwazi ngisho ngamfumbathisa ireza lo amaphantshakha akachazi. Fika inkundla saSunface kuyibongela uzungayiqedi kunamaphantsha angavikeki kuyigwala ngeke ungabaleki ngihliphiza amabheki umuntu ovala usiza ungakubhayizeli omdala nomncane uyangisaba wena uphathela ingane ngiyasola upregnant. Iyodiluzing nayo ngathi okhozini ngenkondlo ngathi ngidliwa ngenkondlo wena kini sakuhlula isondlo ngize ngubone lo mlomo ngize ngubone le mbobula yomlomo ekuthiwa impitches for you. Asikho isidingo sokugeza kumanje ushaya uvalo sibothe. Yaxolisa nomngawena madola ayikho imali bekukhohlisa. Yadlala uzohamba ayitshelela la kamashonisa. Funa ukukhombisa bengakuhloli. Yabo. Njengoba uze lo 350 kumele ubambe lo lala yini. Cut. Sanishaya izandla bafethu. Sayizandla. Alright. Umemeza kakhulu uma ngisho igama lomuntu owinile. Alright. Ubhunguraza. Cut. Sekuthulakele. Uhlupha